Liphi ikati lami? Ngabe lingaphansi kombhede? Ngabe lingaphezu kwekhabethe? Ngabe lingemumva kukasofa? Ngabe liseduze komgqomo wezibi? Ngabe liphakathi kukabhasikidi? Ngabe lingaphandle? Nanti la. Imibuzo. Yiphendulele kuma-comments. Yini angayiboni kulesi sithombe? Ulicinga kuphi ikati? Uyalithola ikati lakhe ngemuva kukasofa? Lisebhokisini lani ikati? Liphi ikati lami? Ngabe lingaphansi kombhede? Ngabe lingaphezu kwekhabethe? Ngabe lingemumva kukasofa? Ngabe liseduze komgqomo wezibi? Ngabe liphakathi kukabhasikidi? Ngabe lingaphandle? Nanti la. Zaman